Nyabhanga water is not an ordinary water that anyone can just use. It's lana sikunikeza into ukuthi uma uhlushwa izinto before ubize ubaba Dokotela uthi akazobethela ubize omunye ubaba noma umama azobethela akuqala uthatha inyabhanga water i1000 rand ifika amabhodlela u4 lento anything ekhalisa imbuzi esibayeni isuke once wakhala imbuzi esibayeni utikoloshe loyo usuke uzincela ngenkani sokuthi utikoloshe khalisa imbuzi esibayeni musulo kuyikhohlisa nje uziromance cha akekho umuntu ozokusiza kusuke kunotikoloshe kuleceka lento ekhalisa inkomo kusuke kuumuncu lento ekhokhonisa izinja kusuke kuumuncu lento ekhalisa amakati kusuke kuyingqeqe lezi zinto lezi ngama software zonke engisho ukuthi ufuna wazi ukuthi ke nansi into ozoyisebenza uchele yonke indawo kodwa qala endlini before uchele eminyango ungaqhumi ungagezi ngalento sekunika yona ungaqhumi ungagezi phela uma uzochela kuthatha le bhodlela kodwa uthele ku 2 liter simply uchela once a week once kuze kuphela inyanga Babu Dokotela usizibojabulisa.